Anginibingelele zonke indawo la inilandela khona umprofeti uMagejageja. Ngicela ukunixwayisa ngeza nesixwayiso. Kunama account ku-Facebook anisendela ama message ngaphandle kokuthi kube wena osend message. Lawo ma account akusiwona kaMprofeti uMagejageja. Thina silinda wena siphendule lokho osibuza khona. Okunye kunezinombolo zethu besiyisebenzisa kodwa engasekho ezandleni zethu ezisezandleni zezigilamkhuba phecelezi igebengu. Ngalesi sizathu sinenombolo entsha esiyisebenzisayo okwamanje. Sicela ukuthi ke le nombolo uyiqaphelisise ngoba icishe ifane nenombolo kade siyisebenzisa. Le nombolo ithi 067 287 0418. Ngicela uxwaye uqaphelisise kahle. Asiyifaki imali ezitolo, asiyifaki imali ka-account. Ayikho nenkanyiso oyifakayo mangabe usendela imessage ucela umthandazo. Yonke into eyenzeka kuMprofeti uza wena siqu sakho. Nansi inombolo 067 287 0418. Okwamanje ngicela sisebenzise leyo message. Sihlale siqaphelile ngazo zonke izikhathi. uNkulunkulu ke womusa anibusise.